Hello sanibonani beautiful people, namhlanje ke angenzi inwele kodwa ke yona Monday motivation nizoyithola ngiyadlala but ngeke ngikhohlwe nina ngoba ngifuna nibe right empilweni. Lalela ke ungafundeki umqondo. Ungavumi nje wonke umuntu azi yonke into ngawe. Ungavumi ukufundeka umqondo. Umuntu akangabhali incwadi ngawe ungamtshelanga lutho just because yonke into oyenzayo uyenza yaziwe yiwo wonke umuntu. Funda nje ukuthi noma bekhuluma ngawe baxabane bodwa. Athi omunye ubehleka athi omunye ubekhala. Wenza njani ke? Ukhale ngathi uyahleka. Uhlehle ngathi uyasondela. Umuntu wakho umthande ngathi uyamzonda. Ulambe ngathi uyasutha. Ube rich ngathi uyahlupheka. Umemeze ngathi ukhulumela phansi. Uhlehle ngathi uyasondela. Lalela bangakufundi bangayazi nje yonke into yakho iqubule ngathi uyayibeka. Ulale ngathi uyavuka. Bamani bangayazi ukuthi ngempela kwenzekani ngalo. Athi omunye imbonile ekhala athi omunye ubehleka. Vele uhleke ngathi uyakhala. Balwe bodwa. Ungabavumeli ukuthi bayazi yonke into yakho. Uyabona uma ungayafunda emhlabeni ukuthi uhlehle ngathi uyasondela. Usondele ngathi uyahlehla. Bangafunda umqondo. From today on abantu nebekhuluma ngawe ungekho basheshe basiyeke isitori ngoba baxabana bodwa. Inkulumo ayihlangani. Abakwazi ngempela ukuthi ubuwenzani ngoba uyabadida. Ungavumile. Asenze njalo ke ithanda zami. Sukume ngathi uyahlala. Uhambe ngathi uyabuya. Lalela. Suthe ngathi ulambile. Bayazi noma uyadayetha ibuko zami cishe zawo. Bayazi noma uyadayetha noma indlala. Bathi abanye abesilime kahle, bathi abanye uyagula. Sekuthi abazi ngempela ukuthi kwenzekani. Bagcine bexabana bodwa belwa. Sebenza ngathi uyafesa. Abathi ukuthi uyasebenza uthi usayofesa. Bangakwazi. Ungavumi. Bathi noma bexoxa indaba yakho bangazi noma wayenza mhla 14 noma wayenza mhla 38 ngoba ubatsheli konke okwenzayo. Futhi awukwenzi konke la ku social media. La ku social media ufaka lokho ufuna sikubone. Okay ke bona sisithenje uyamthandezwana. Kodwa uzonithanda ngathi uyamzonda. Amzonde ngathi uyamthanda. Shabu.